Mangichaza ngonwabo ngiyabona abantu abaningi bayakhala bathi why inika abantu unwabo ekubeni ngithi mina bekhasino kuphela. IHollywood nayo lokho kudlala ngamafoni kuyayenza imali eningi yemkhulu nefoni yayenza 3 million ama-flying machine lawo ethatha ishwi nawo ayasebenza. Cha abantu bakithi, mina njengenyanga yamacala ngibeka umuthi indlela okhandeke ngayo. Lokhu ukuthi ngizokunikeza u-chameleon uhambe uyogembula kuyiqiniso elimsulwa lelo, kodwa ngidinga ukuthi uyogembula ekhasino. Isizathu sami nasi: ekhasino udlala ngezandla zakho, ekhasino umshini uthindwa uwena. And mina lo noma ngizokunikeza lona ngolifaka ezandleni zakho ukuze mawuse 7 kuhlalo 7, mawuse 3 kuhlalo 3. That's why ngithi unwabo nginika abantu abayamadayizini nabo emakhasino, ngoba lokho so badlala ngako bakubambe ngezandla zabo. Wona uzodlala efonini, ifoni udlala through ilento, ifoni, technology yefoni, awubambanga umshini ngezandla zakho, udlala ngefoni. And lo noma mina ngilifaka la ezandleni, manje angeke ukwazi ukuthi usebenze ngoba umuthi lo yakuyona imagic. Uma ubambe ngezandla zakho umshini yakwazi ukuthi usebenze, kodwa uma ubambe ngezandla zakho umshini angeke ukwazi ukuthi usebenze. Angiphikisi kuloko nokushoyo ukuthi ifoni nayo amabhetri lawo ayakwazi ukunisa imali njengemali. Angikuphikisi lokho, kodwa mina ngoba yimina engikhanda umuthi, yimina engikwazi lo muthi ukuthi usebenza kanjani. Ngiyacela sihlonipheni lokho, siye emakhasino uma ngabe sifuna ukuthi siwine, noma siye emadayizini singasebenzisini amafoni, ngoba ifoni udlala ifonini i-true technology yonke lento leyo. Kanti emshinini ekhasino uyafika wena uzibambele wena mathuba, kanti edayizini uyafika wena uzibambele wena mathuba. Uwina imali njengemali uma ngabe unwabo lukhokhelile, imali uyiwinile yakho yonke. Noma ngabe ungawina u1,000,000 angithathi ngisho isenti, kodwa uma ngabe unwabo lukhokhelile, uma uwina imali isplitwa into 50-50. Ekubalekile ukuthi ukwazi ukuthi angeke uzungihophe, ngoba ngizokunika unwabo labo unganamali, uzokwazi ukuphakama, ufeze idingo zakho, uphile amaphupho wakho, ube nemizi, imoto nakonke lokho usukufisa uphilisa umndeni wakho. Wabona ukuthi ke manje usohlakaniphile ngoba uphethe imali, kuzosimbakala. Njengoba ngikwazi ukuyenza ubulungiswa ngokucabanga ukuthi unyaka sowuphelile and ayikho into onayo noyikhombayo, so lokho unyaka uqalile so uyophela manje ayikho into onayo oyikhombayo. Mina njengenyanga yamacala ngiyacabangela, ngibe nomusa kuwe ngokunika unwabo lwami ukuthi uhambe uyogembula bese uyabuya sifisa isihlonisa imali. Ukunika nje lona mahala ukuthi uhambe uyogembula bese uyasihlonisa imali, bese wena uza ngokuhlakani kimi. Ngeke uze uphumelele ubuhlakani bakho, ngoba benye ngokunike lenwabo lolu uma ngabe ngazi ukuthi uzongikhosa. Kuwo wonke umuntu onesifiso sokuthi naye akwazi ukuthola unwabo, ahambe uyogembula abuye ezophilisa umndeni wakhe nezingane zakhe. Into okumele ukuthi ukwazi ukuthi before sokunikeza unwabo siyakuhlola kuqala, si-check ukuthi liyakuvuma noma liyakuphika. Uma ningabantu anifani, unwabo liyakhetha. Kunabantu elibavumayo, kunabantu elibachithayo. Nawe njengoba uphila kukhona abantu ongabaqomanga empilweni, akena wonke umuntu omqomile. So unwabo nalo ngeke neliqome nonke, ukhona abantu elibavumayo, khona abantu elibachithayo. Ingani nokubona kunomuntu osetshenziswa iwasho, kunomuntu ongasetshenziswa iwasho osetshenziswa imithi, kunomuntu ongasebenziswa imithi osetshenziswa umthandazo, kunomuntu okumqhitha kokuthathu lokho. Noma ngasebenzisa iwasho akuyabheda, umuthi kuyabheda, uyathandaza kuyabheda. Kunomuntu sokwalotshwa ngaye ukuthi impumelelo yakhe isekuthwaleni, mina azathwala ukuze aphumelele. Asifani masingabantu. That's why uyakwazi ukuthola umuntu omude, uthola omfishane, uthola okhanya kwebala, uthola insundu ngokobala. Asifani. Singahlala sibathathu sidle inhlanzi manje, oyi-1 usavuka ne-allergy, ababili bavuka banganalutho. Asifani. Singahlala sonke manje sidle ingulube, omunye uvuka nama-tonsils, abanye bavuka banganalutho. Kuyinkomo zonke lezo ukuthi masingabantu asifani. Manje onwabini nizofana kanjani? Ngoba njengoba ningafani emhlabeni wenyama, nasemhlabeni wesimoya awufani. Indlela yomuntu, indlela ukuthi izinto zizimsebenzele ijule kufinyelela endaweni ukuthi ukuze abe khona ukhandeke kanjani. Ubalekile ukuthi sicela siwu-check unwabo ukuthi lizokuqoma na. Singakunikezi into uceda ufika lapho ugeje. Sikunika into esishonga ukuthi uzobuya nemali enjengemali. Bese ihlonisa phakathi, uthatha ingxenye yakho nami uthatha ingxenye yami. Abantu abaningi bafikile bazofuna unwabo.
abanye balitholile abasebenzela, abanye bachithile bangikwatela bathi ngiyabancintsha. Ngeke ngokuncintsha unwabo, ngeke ngokuncintsha ngoba nami le mali ngiyayifuna vele. Ungincintsha kanjani imali ngoba ngiyazi manginikile unwabo ubambe leyo 1 million leyo 500,000 owami 500,000 owakho. Sozokuncintsha kanjani? Ngeke ngokuncintsha. Umuntu uzowathi uzoyakunye inyanga izomnikeza. Ngaze ngathi kuyafana. Le nyanga lezo thatha imali yakho. Ufune futhi udliwe. Nina abantu anifuni iqiniso nalasabe iqiniso. Sinitshela amaqiniso. Ayikho inyanga azokutshela into ukuthi cha anyeke ilunge. Yabona? Ngoba ukukutshela kwami ukuthi into anyeke ilunge kuyiqiniso lokho. Mina ngabona uyakujabulela. Uzathathanga imali yakho. Ngokushila isicelo lento anyeke ilunge. Inyanga zamanje zithatha imali, sithathe imali, sijeza nganisize ngalutho. Bese nibosha igama lobunyanga. Sonke nispenda sonke manje. Anyeke nithi uzibanibani, nizosiza inyanga. Yabona? Manje ke masise khona inyanga esifana nami, ezilikhuluma iqiniso ukuthi lento le enyeke ikusebenzele. Mina ukujabulele lokho, ungakukwateli lokho. Kujabulele. Bantu bakithi unwaba nyeke nilivume nonke, baningabantu anifani. Okunye kubalekile ungezi uzofuna unwaba kanti uzothatha ama chance awuyazi gambling. Unwaba senezela abantu abayazi igambling vele. Uma ngabe igambling awuyazi, phela kweminye imithi miningi imithi esinayo. Phela kweminye imithi opin code laba untombi emhlophe laba uthi ungasebenzisa ini ukuze ukwazi ukuphumelela. Kuningi ongakusebenzisa. Akulona kuphela ongaphumelelisa. Ungathatha unwabe kubena ukwazi ukugambula. Unwabo labantu abakwazi ukugambula. Useyofunda lapho uyofunda ngomuthi wami. Fika la vele sokusazi isitori sakho uzokunikeza unwabo. Uhambe uyogembula uwine uhlokanisa imali phakathi. uDecember manje unyaka uphelile. Mawuzo lo nyaka uphela ube nento ephathekayo ukwazi ukuyikhomba ukuthi 2025 ngenza ukuthi unwabo lukhona, unwabo luyatholakala. Kodwa asine amadayizini noma ekhasino ngoba unwabo lusebenza makwabo umshini ngezandla zakho, ungasebenzisi ifoni. Yatholakala unwabo lapha ekhaya. Njengenyanga yamacala, ngizikhumbula ukuthi ayike ngana isixazululo. Uzithi benkinga, kusho khona isixazululo.